Ngiyanibingelela babukela emakhaya. Lo ukhulumayo uNozipho wakambatha. Ngidabuka le eShowe la ngidabuka khona. Ngifisa nje ukunixoxela udaba lwami ngokubuya kwami emendweni la ngangishadele khona. uNozipho nje ngikhulele le emakhaya, ngikhuliswa ugogo nje engikhule ngihlalela naye. Akekho omunye umuntu ebengihlala naye nje, besiphila nogogo kuphela. Uma ngangikhule nje esashona ngingamazi ngingakaze ngimbone. Bengihlolwa-ke ngihamba umhlolo nje ngiyintombi ngiyiphethe kahle. Ngafunda nje le kumabangeni aphansi komvuzane, ngaze ngayofunda ibanga lami le-10 eMpande High School. So kwathi-ke nje ngelinye ilanga-ke ngemhlangeni kuSeptember, ngibone omunye nje ubaba, wayewubaba yena kakhulu futhi kumina. Angicele avele nje ahlise iwindi ebhasini, drive ibhasi angicele. Ebese-ke mangiya kuyena asho ukuthi hawu ungubani mntanami, igama isibongo. Hhayi ngimchazele ukuthi hhayi nguNozipho wakambatha. Kephi ngichaze nje yonke into, nani niyazi ukuthi umuntu mekubuza. Hhayi athi hhayi ngiyakubona lokho ewehla wenyuka nje lana namanye amantombazane. Ngiyasho ukuthi hhayi cha, waze wakhuliseke kahle. Hhayi ancomeka umuntu-ke. Hhayi kuze kufike ekutheni nathi nginalo nocingo, wenzela indlela zokuthi angixhume. Hhayi ngimnikeze-ke nami baba ngokumhlonipha, ngimnikeze-ke inamba yami. Athi uzofona. Hhayi kuphele kanjalo-ke. Hhayi mangifika ekhaya angifike ngimxoxele ugogo ukuthi hhayi gogo, kunomuntu phela okhuluma nje. Phela kwazise nami ngangingasayona ingane njengoba ngihlolwa nje, impela sengiyiguqele le ntokazi. Futhi ngiyabuka nanokuthi ugogo ngempela mangithi uyahamba emhlabeni ngisele dengwane ngempela. Futhi-ke angithandi ngize ngidlale abafana. Njengoba lo muntu nje engathi ukhuluma kahle nje, cha nami kuyangijabulisa lokho. Hhayi athi ugogo hhayi ake silinde ukuthi uzofona lo muntu. Uma umbuka uwumuntu kanjani, ngithi mina gogo loya muntu uyabona ukuthi uthembekile nje, ubonakala engathi uthembekile. Drive ibhasi. Hhayi-ke kuphele-ke lezo nyangana lo muntu angafoni. Hhayi kuthi nje sekuphele mhlawumbe u2 months ngihamba nogogo emholweni entomeni. Ugogo mesasukile nje kulayini, ifoni yami ngiyabona ukuthi iyakhala. Ngangiphathela nje ukubhobhopwana. Ifoni yami iyakhala, ngithi ngiya-answer ucingo, hayibo mangithi ngiyabuka le namba, inamba yake yangifonela lo muntu. Ngangayiseyivile kodwa nje ngakwazi ukuyibona ukuthi hhayi uyena lo muntu. Hhayi umuntu wakhona angibingelela, hawu unjani Namambatha, hhayi ngiyaphila. Hhayi manje yazi kade ngizama ngilokhu ngithi ngiyakufonela, angazi noma i-network noma yini. Awu nami ngixake ukuthi i-network yayisingathathi isikhathi esingaka. Kodwa-ke nami ngiyithobe nje phela ngiyamhlonipha umuntu omdala. Ukuphi ngithi mina ngila emholweni ngiphekezela ugogo. Awu ugqokeni, yazi kunomuntu engimbonayo lana manje ngiyafanisa angazi noma uwenani. Hayibo nami ngiqale manje ngithi uvula amehlo. Hhayi ngiyichaza ukuthi ngigqokeni. Athi hhayi awuwezela amehlo akho ngaphesheya nje kwesokunxele sakho. Hawu ngithi ngiyawezwa amehlo, hhayi cha ngibona umuntu. Athi kulelo bhasi elilapho bokuthi ubani, awu mehlisa iwindi, hayibo uyena lo baba. Hhayi angiqhwebeke ngiweleke. Hawu uhamba nobani? Ngimchaze ukuthi ngihamba nogogo. Sonke isitori njengoba ngike ngasho ukuthi ngangihamba nogogo emholweni. Athi umuntu-ke ngiyafisa ukumbona ugogo wakho. Mesebuyile lapha awuthiye khona, ngicela niphinde niwele bandla nize lana. Hhayi nangampela-ke ngihambeke. Hhayi mesefika ugogo ngimchazela, hayibo gogo phela qagela ukuthi ade ngibona abantu. Gogo awubona bani na? Ngithi hayibo lo muntu wayethe uzofona. Athi gogo hhayi sigebengu leso, ukhona umuntu wayethe uzofona kulokhuya uphume emhlangeni namanje bengaze azafone. Hhayi ngithi uthi network gogo, kodwa uthe ucela ukuthi siwele size kuyena. Hhayi nangampela ugogo mese kuqedile-ke siwele-ke siye kuyena umuntu. Ayathi umuntu ambingelela ahle amtshela ukuthi gogo mina ngifuna ukwakha ubuhlobo obuhle ngengane yomntanakho njengoba iyasho ukuthi ihlala nawe. Awu wathi ugogo hhayi
Akuyona into phela mina ekufanele ikhulunywe yimi leyo. Makuya ngokuthi ufuna ukukhuluma into eqondile, uyawazi umthetho ukuthi wenziwa kanjani. Nanokuthi naye uyavumelana nesicelo sakho. Sibukane emehlweni nogogo, uyalwazi udaba ugogo, sasike sayikhuluma lonto phela nami ngiyamdinga umuntu okanjalo ngingaze ngidlala abantu. Hayi athi umuntu ucela-ke ukuthi ugogo kube athathe inamba yagogo kwenzela ukuthi akwazi ukuthi akhulume nogogo angalokho ekhuluma nami ngoba ayikho into azoyikhuluma nami ngoba akafuni ukukhuluma nami kuphela. Hayi nangampela ugogo amnikezeke inamba umuntu mama ashaye iphakethe hwaphu mali anikeze ugogo ukuthi hayi seyothenga unemenite. Hayi ke sihambe-ke nogogo kanjalo. Hayi ukuthi nje ngesonto elilandelayo, isonto elilandelayo afone umuntu ugogo shuthi bakhulumeke ngoba nami ngafika ngaxoxela ugogo ukuthi hayi kade efonile umuntu uthi ufuna ukuthumela abantu impela. Uthe-ke angimiyalele ukuthi kukuphi ngoba uyayazi le ndawo kodwa manje ufuna ukwazi ukuthi imuphi umuzi. Ngimiyalelile-ke mntana mangazi-ke noma umuntu uzokwenza iqiniso-ke kule game. Kanti umuntu akakhulumi into yokuthi ngonyaka ozayo njobe efona nje mangaphosisi ngicathi wafona kuwo lesine kanti abantu uzobathumela ngesonto ekseni. Kuthi ngesonto ekseni mhlawumbe nje ngabo 4 nayo imoto sayingena egcekeni. Hayibo imoto edumaye kabani ngoba phela la ekhaya akukho moto. Hayi masithi siye silakanyana nogogo sifuna ukulunguza ukuthi imoto eyisima kanjani. Hayi kwehle osisi basibingelele osisi basho ukuthi bathunyiwe lana. Bathunywe bemusho ubaba lo ukuthi bathunywe ubani. Uthe njengoba eza uzofika ngekhathi la, njengoba eza futhi bezosiza ngendaba zani shuthi nje ake ngithi wayithumela i-catering yakhe yabantu laba ababili. Wayithumela i-catering yakhe ngoba wayesazi isimo ukuthi ngoba ngiphila nogogo nje siphila ngale mpesheni yagogo. Hayi cha nathi sethuka ukuthi kanti lo muntu bekhuluma ngento yamanje. Hayi nangampela kanti kuzothi ngezikhathi-ke ngo-7 izikhathi zazi kanjalo I think bafike abantu. Lo muntu kakakhuluma into yokuthi ushada nini. Ukhuluma into uyahefuzela impela nje umuntu ofuna umshado wakhe manje. Kuzanywe manje nogogo achaza ukuthi abekho phela nomalume nomalume sinabo-ke thina ngoba ugogo wayethole uma wami. Omalume sinabo omalume kwakuwomalume bomndeni nje. Hayi babone nabo ukuthi hayi kushuthi le nsizwa le iyahefuzela ngempela. Lo muntu ufuna udwendwe lakhe. Ayikwenziwe zonke-ke indlela zokuthi umuntu-ke agane. Niyazazi-ke zonke indlela zokulotsholwa kwenziwe yonke into. Indaba-ke la efike ingiqalele khona ukujiya gane kahle kwenziwe umcimbi ngizoshiwa-ke njengomakotinazi esala. Ngakusasa ningixolele bandla ngibuye ngifike lo munyu uma ngicabanga indlela eyenzeka ngayo ngoba into engangingayilindele. Ngakusasa ngifakwe kwenye indlu. Mangifaka kuleni indlu kungene-ke abantu mhlambe babengacishe babe uhafu wayo angazi. Kushuthi ngicabangile ukuthi hayi kushuthi umndeni. Shuthi umndeni wakhona la ekhaya. Lungishaye uvalo. Ngigobodisile nje abantu ngibabuka uyabona-ke mubuka kanjena ubuka ngaphansi kwamehlo. Hayi angene kumyeni wami. Hayi athi hayi khulileka Mambatha khulileka. Ungaze nje ukhophozele kakhulu uzephule. Umndeni wami lo abakho abantu bangaphandle la. Abekho abantu bokuthi wakuleya ndlu wakephi. Umndeni wami lo othi mina. Hayi ngithi ukushaya uvalo ngam-understand ukuthi ukhuluma ngani ngoba la unanomama. Njoba kukho nomama kunomama nje asebekhulile. Labo mama bakhulile akazaze angitshele mina ukuthi unaye umama. Akazaze angitshele ukuthi kunesihlobo sakhe esithile sesikhule kangaka nje esiwumuntu wesifazane njengoba ethi umndeni wakhe nje ngiyathatha ngiyabeka ngokukhulu ukusheshsha. Athi umndeni wami lo athi lo umkami oqala
lungeshaye uvalo lungephule kube sengathi khona into ethi inswenene endlebeni. Insweneneziswa yini? Insweneziswa ukuthi umkakhe ngizogana umuntu ononkosikazi ekubeni bengakazi azaza ngixoxele ngisho ukungixoxela nangelilodwa ilanga lokuthi unonkosikazi. Ngithi ngisalinde lokho naye njalo lo mkakhe amshoyo mdala athi lo ngenhla kwakhe owesibili. Isibonga ngalela langa angibange ngisasizwa ngoba endlebeni zami nje kwase ngathi khona into ethi hu ngase ngiqala ukungezwa kahle ngoba ngangingazi ukuthi laba abanye uzolandelisa athi hobani. Athi lo owesithathu. Shuthi ke mina sengiyayibona manje ukuthi kushuthi number 4. Kanti ngisasho lokho nje ngicabanga okuncane okukhulu kuyeza. Ngoba bafethu kunzima emganweni nje. Ngampela mangabe uya khona angazi ufuna wenzeni ngoba abanye abantu bayayifihla. Hayi bese thi ke laba bonke laba abantwana bami. Hayibo, kulabo abantwana bakhe abashoyo khona abadala ngisho kimi nami ebengike ngabuka ukuthi ngabe uzothi ubhuti omngakanani loya ngitsho ethi mhlawumbe umne wabo ke omncane ngabo omngakanani. Athi abantwana bakhe. Uyabona mesethi abantwana bakhe namakhosikazi akhe lawa. Ngake ngathi ngithi ngiyasukuma ngithi ngifuna ukuphakamisa umoya ukuthi kodwa mina kwazi uzungitshele lokho okuyiqiniso ukuthi umusa uganile akufani noma ungakagani ngoba indlela wangiphendula ngayo wathi uzokwehlisa izwi ngoba umthetho umsindo kulendlu nje le awubangwa lana kulalelwa mina umuntu ulalela mina nje ngisho lonto engisuke ngisho mangabe ukuthi unokuyiphikisa noma ufuna ukubeka umbono ngoba angiphikiswa kahle umuntu ubeka umbono uyeke ehlisa izwi. Lo mmemezo nje ozama ukumemeza nokungathi uyasukuma akumiwa ngenyawo la. Ngehle ngishone phansi. Kodwa futhi nawo lamakhosikazi mangithi ngiyawabuka hayi awanayo inkinga yokuthi sekukhona omunye umakoti ongenile. Hayi ba happy nje noma ubabona uyababona ukuthi ba happy. Ingiphathe kabi lento. Inhliziyo ngizwe ngathi iyafutha. Ngizwe ngathi iyafutha. Futhi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba sengadlula kulesa simo. Ngizwe inhliziyo engathi iyafutha athi ke masisuka la subonile ke ingane zami wabona amakhosikazi zami wena kahle umuntu omelamayo akekho nkosikazi wena omelamayo akekho obe umambatha. Hayibo kusho ukuthi kahle ngunumber 5. Athi ke masiphuma la shuthi sengihamba naye sobabili ngiyokukhombisa indlu yakho futhi ngiyokubika kuyona. Hayi sengisukuma inyembezi nje seziyazehlela amandla ngathi ayangiphelela noma ngihamba nje sengizwe ngathi ngiphoseke iseleni ngilahlekelwe nje nayi step. Hayi la endlini kukhululekiwe nje abantu abanayo inkinga. Hayi mangisiya kule ndlu indlu ingaphe kwami ayinhle indlu okuthiwa ke siya kuyona. Angene kule ndlu inanento inendlu engathi iround shuthi ila kashisela khona impepho babo wakhona. Hayi masifika khona angiguqise la sengitsheliwe ukuthi akaphikiswa uyambonisa futhi nakhona indlela yokumbonisa kufanele ibe indlela ethe ukucoceka nje sesheshe wayicacisa leyo nami sengiyayazi. Masifika kule ndlu aguqe kukhunyula nje eminyango sangena aguqe ashisa impepho yakhe athi mambatha nangu kudadewenu owawuthe uyamcela uyena ke ozogada indlu yakho konke nje okwakho nakho nangumuntu osekungaphansi kwakhe. Esayishisa leyo mpepho ilangabi lingafuni nje livele lenyuka ilangabi hey
ngisukume ngibone ukuthi phela ngingaze ngisho nempepho ngoba phela lezi igigaba zala ekhaya sengiqala ukubona ukuthi kunaney'gigaba obviously ngoba yonke into eyenzakalayo manje la kumina yintsha ngoba konke lokho kade sengikuthola manje kwakhona ukuvutha kwempepho kangaka angik-understand kanti impepho yayikhuluma-ke njengoba ivutha nje. Aqede lapho-ke mase eqeda ukubika ngempepho yakhe angitshele-ke ukuthi-ke indlu yakho le uzolala lana wedwa for 6 days. Angizukuza mina lana ukuze uMambatha lo abone ukuthi uyahlonipheka ngenza into ayifisayo. Angikaze ngikhale kanjeyana ngingazi nokuthi ngizobikela bani ngoba angikwazi ukuthi ngithi ngifika ngakusasa sengifonela ugogo sengimtshela ukuthi nginey'nkinga. Ngingene kule ndlu-ke ngihlaliswe kuyona. Umhezo ngike ngawucishe ngawuphatha ngesandla ngisathuswa nje udaba engangibikelwa lona ngiyawubamba ngiyawudedela. Athi kusasa sobe sikufaka isiphandla. Isiphandla athi uzobe kufaka isiphandla sikaMambatha ukuthi uMambatha sikwazi ukuthi uyakumukela kahle la. Ngilale kule ndlu usuku lokuqala ngilala ngedwa kuthiwe ngizolala ngedwa kufanele nje ngilale ngedwa. Ngilale lana. Mangisalele nje ngizwe ukuthi hayi ngathi kunento uyezwa makukhona ngathi khona into ekusindayo emahlombe inwele uzwe ngathi ziyashwaqa. Hayibo uNkulunkulu wami kanti le ndlu iyisima kanjani. Ngizwe ngathi kunobugwaqagwaqa. Bafethu emendweni hayi akudlalwa. Siyakubongela musuke nje uthola umendo ongenayinkinga. Hayibo ngithi ngiyavuka mangiye ekhishini hayi mangithi ngiyafika ekhishini ngikhanga ukuthi ibhodo liphekwe etafula alikho estofini. Mali iphekwe etafula hayibo kuneplate. Lungishawuva lo lungeqe. Hayibo kwenzakalani kanti la ekhaya? Ngilala ngivuke ngakusasa. Ngithi ngiyamxoxela umnumzane ukuthi yazi ukuthi angilalanga kahle athi hayi phela angifuni nje nanokuthi istory ngize ngisizwe sonke ukuthi awulalanga kahle wenziwa yini. Uma kuyo ngokuthi into ebiyenza ukuthi ungalali kahle ngicabanga ukuthi ulele wedwa emzini omkhulu nakangaka. Nanokuthi ke kusho ukuthi mhlawumbe ubekwemukela futhi nomnikazi wendlu okungeyakhe. Ngiqhubeke ke ngifakwe leso siphandla ke manje kuthiwa ngimukelwa uMambatha. Suku lesibili hayi ngeke icace nje into ukuthi kahle kahle la kuyapokwa nje. Kunesipoki nje kahle kahle la. Sengiyasaba ke manje ukuyikhuluma kodwa into enginothisayo la mangivuka ekseni laba osisi bami abadala ngiphela osisi ngoba manje usigane nabo bavuka nje benesmile bengibuza hayi ulale kahle Mambatha kumnandi nje ngiyabona ukuthi ba happy ayikho into abayisolayo. Angisazi noma lento ngiyixoxe mangiyixoxa ngizothi ngiyixoxela okuyena muphi ngoba laba abantu mina ngibazi angaze ngibaze even before ngiqala ukubazi nje base kuthiwa lo masibani bani lo masibani bani. Kusho ukuthi ngizothula nodaba lwami ke ngingalixoxa ukuthi kwenzakalani. Lento iqhubeke ukuthi ngosuku luka 5 ngithi nje ngithi ngubeni hayibo nanga umuntu shawuva lungeqe phela angikaze nikhumbule njalo angikaze ngilale eduze komuntu wesilisa ngoba ngithe ngiyafika la ekhaya kwathiwa ngizoke ngilale ngedwa for lezi insuku. Lungishawuva lungeqe ngithi ngiyaxhuma hayibo mangithi umuntu wesifazane hayibo ubani wena athi mina nguwena nje. Wena uyimina nguMambatha nje. Hayibo into engiyizelelana ukuzokutshela ukuthi umyeni wami njengoba ekuthathile nje wenze okungeyikho. Mina ngishonga ukuthi akathatha intombazane yakwaMbatha ngathi akathathe udade wethu okanye ingane kadade wethu. Hayi isibongo nje kube uMbatha. Kuzomela ngithini pho mina lonto sengiyambuza lapho ngibuza nami sengihlahla amehlo. Hawu Jesu. Ngihlahla amehlo. Bafethu aniyazi udaba. Ayi. Athi ke umyeni wami wenze ongeyikho. Kodwa ngoba inhliziyo yakho ngiyayibona
mhlambe sophilelana kodwa ukuphilana kwethu ngizothe ngifika nje ngikuvakashele kanje. Futhi ke into engingayithandi engingakayidingi manje naye ngizomtshela angikafuni ezazolala nawe mina engisazokulalisa. Hayi ngiqale manje ngingene mase ngithi sengimphendulile kulokho hayi ngimbone ukuthi hayi akasekho. Shutha anyamalale. Hayibo ngeke udaba lukhulu. Angikwazi ukuvuka ngilixoxe ekseni. Ngingene kuyilokhuzana. Nganginikezwe nefoni kwakune present yami, present yami ngathi ngiyayiqaqa nginesiqubu sefoni phela akakwazisa ngangade ngiphathele ifoni ezibhedelayo. Ngene efonini yami ngibheke ngene ko Facebook, faka ama-earphone ngidlala nangengoma ngoba angimazi ukuthi mesuka lana uMambatha uzoshonaphi. Ngingene ku-Facebook ngixhumane nomunye umngani wami wangasekhaya ngimtshela ukuthi ngicela bandla angisele ucingo kugogo ekseni kusasa. Ngoba ngifuna ukumtshela ugogo ukuthi kunesimo esenzakalayo salomshado manje. Ngeke nize niyikhole into eyashiwo isalukazi sakwanene kimi. Ngimchazele gogo njoba ngiganilelana lokho engifikile ngineyinkinga akhuza amabhumbule ethi akekho umuntu ongathi egana namhlanje ngakusasa uneyinkinga. Kusho ukuthi inkinga uwe. Emendweni nje indaba zasemendweni wakho angiyidingi. Nikhumbule lapha ngikakamxoxeli nokuthi wenzeni bengisamtshela igogo kunenkinga. Inkinga zasemendweni wakho zizolungiswa wena nomyeni wakho mntanami. Emendweni akubuywa. Nami lokho wavela ngihleli lana ngahlala nomkhulu wakho kwazi kuhamba umkhulu wakhe emhlabeni akubuya nje akulokothwa. Noma ngabe yini ke obufisa ukungixoxela yona ungayixoxa mntanami uzoyixoxa nomyeni wakho niyisolve nobabili. Kulowo mzuzu umuntu wakho nakazi ukuthi mina ngisesithenjini. Ngifuna ukumxoxela kwayona yonke leyo nto ukuthi ke mina ke ngisesithenjini okwami ngaphezulu kokwakho ngoba wena waba wedwa kumkhulu. Lapho umshado wami wawungemuhle kanti indoda iyazi ukuthi ikhava nje izinto zayo. Kwakuyindumezulu. Ayikho into engenziwanga khona. Ngiyibuke lento ukuthi hayi ugogo menginqaphaza kanje ngikhulumele nomngani wami athi hayi phuma mngani ngeke. Angeke uhlale entweni enjalo. Ngithi sengilele ke sengikuhlelile ukuthi ngakusasa ngizovuka ngihambe. Ngithi sengilele kufika umuntu wesifazane kimi ngephupho. Athi uma wami angithi yena ekhumbula ukuthi mina ngikhule nesalukazi uma esashona. Athi nje uma wami angitshela ukuthi uma udecide ukuthi uyaphuma la uyahamba la ekhaya ungakhohlwa isinqindi sakho mntanami ngicela nje usithathe uhambe naso. Anganokuthi wayethi angihambe naso ngisenze into engagcina ngiyitshinge lena ngazi nje mhlambe noma ngizoba nezinkinga ngokulandelayo. Athi nje musu uhamba la isinqindi sakho kodwa uhambe naso. Hayi ngivuke ngakusasa ngimtshele ubaba ukuthi ngiyahamba ngiyothenga ibhayisi ethi bayazi ukuthi ibhodo ngiyalishaya njoba nani ke niyazi abanye beni bayazi ukuthi hayi ibhodo ke mina ngiyalidlalisa. Ngithi ngiyothenga ibhayisi eThekwini. eThekwini ke angaze ngiye njalo. Umngani wami ngiyalelile nje ukuthi ngizokwehla ngizogibela ngehle wa-MCA sobe sengilinde khona. Hayi ke ngibeleke kanjalo umngani nje bethu uhlala eThekwini nje kanti umngani uhlala eMayville, Jondolo yaseMayville. Akasebenzi uthi usebenza ebusuku. Sebenza ebusuku nje uyaswenka ahambe abusuku abuye ekseni. Athi uyabuya ngokusuku landela yangitshela ukuthi lana ke umuntu uyayiphilela. Ngaqala lapho ke nami ngahamba ngafuna umsebenzi, ngasebenza, ngawuthola ngenhlanhla, ngixhumanela nomunye ubhuti wayefike icustomer emsebenzini, kanti ubhuti uzongithanda. Sengesaba kwasanike kodwa. Sengesaba nikhumbuleke njalo ukuthi yonke lento yenzeka nje ngisaphelele. Ayike ubhuti ke angihambeke athi ufuna ukukhokha kucaca ukuthi ufuna leyo khokha kwamkhwenyana ngoba akakwazi ukuthi akhokhe ekhaya ngoba sengingashada. Futhi kuthiwa ngoba ngaphuma nje ngebhokisi sekufuna ukukhokhwa kwamkhwenyana. Ngabuyela kanjalo ke ngabuya kanjalo emendweni wami waphela kanjalo. Kodwa ke namanje ngihappy noma ngingasashadile ngoba ngangeke ngikwazi ukuthi ngithi umuntu akahamba ayokhokha lapha yana. Ngaphuma kanjalo ke emendweni. Into engifisa ukuyitshela nje mhlambe abanye bena abasafisa nanokungena ukuthi angazi ukuthi ungenza kanjani ukuthi umuntu umazi nje. Mina mhlambe nomqondo wawungakaphusi ngalendlela mhlambe sengikhule ngayo ukuthi
ukwazi ukuthi umuntu ubheke ukuthi ngampela uyiyona ni lento azama ukuthi uyiyona, ngoba ukuhlangana namabho manje ezinye zezinto egcina sezenza sibizwe ngomabuye emendweni kanti sasingathandi. Ilokho kuphela nje bengifisa ukukudlulisa. Ngiyabonga babukeli.